Suli nyembezi mama, suli nyembezi baba, yebo kuzolunga, yebo kuzolunga mama, kuzolunga baba, wethu tate wethu kuzolunga. Bilinzima kulomhlaba mongenamali, mongenamali, bilinzima kulomhlaba mongenamali, mongenamali. Kodwa nyamezela uzophumelela, kodwa nyamezela uzophumelela. Ngithi ngeke kuhlale kunjena baba, kuhlale kunjena, ngeke kuhlale kunjena, ngeke kuhlale kunjena. Kodwa bekezela, nyamezela uzophumelela, kodwa bekezela, nyamezela uzophumelela, kodwa bekezela. Say never never. Yazi bengithi ngisazokubuza ngendaba engidlala ufro ngidlele enye into. Bafo indaba ngitshela makhona bekuhlukumezayo. Ngizwile ngendaba yale ngane yakho le. Zongibeke bafo sithini kwenzakalani vele? Hey bafo leyo nto leyo bafo esengihlukumeze kakhulu yabo. Nami bengingafisa ukuthi abo ngicine kukhona umuntu engimtshelayo njengoba ngingakaze ngitshele umuntu nasekhaya nawe uyazi ukuthi angikaze ngitshele umuntu angikaze ngikutshele uma futhi akayazi ngaleyo nto. Kodwa ngiyabona ukuthi sikhona isidingo sokuthi ngikutshele ngoba manje lento eyidla mina ngaphakathi bafo. Yeah bafo. Uyabona bafo into kumele uyazi into ehlukumeza wena ihlukumeza mina uqobo yabo. Buka nje sengithola ngabantu bangaphandle phela ufro umuntu wangaphandle yabo. Hey hayi ngiyakuzwa bafo. Wena bafo into eyenzeka la bafo. Unqobile bafo yonke into ingonqobile. Ngicathi nawe mhlambe uzwe kanjalo vele. Inkinga inonqobile. Unqobile bengithandana naye wangitshela ukuthi ukhulelwe. Emva kwaloko dukuduku kwaphela inyanga ezuthu usengitshela ukuthi ingane akuyona yami yabo. Eyomunye umuntu endeni usezoshada uzokushada nobaba wengane wangempela kodwa ekuqaleni uqale wangitshela mina ukuthi ingane yami. Yabo. Bafole indaba enzima. Unqobile lo lapha kaMthembu. Uyena impela. Uthandana nomunye umthaka wale wakachiliza. Ngazi lapha onemali. Manje mina usengiya kanjalo. Hayi bafo. Into engiyibukayo kusamele lento sihlalele phansi sidla amathamba ngqo. Ngicabanga ukuthi bafo basibuka njengabantu abahluphekayo ezweni. Kodwa ke bafuna ukuthi sisazohlanganisa ukuhlanganisa nje mawukuthi kanjani isipande kuphela waya soba right bafo. Hayi ngiyakuzwa bafo ngoba nami sifiso sami ukuthi ingane yami ibuye ize ekhaya. Hayi ukuthi iphiwa abanye abantu ngibe ngazi ukuthi ingane yami bafo. Yabo lento ayikho into engihlukumeza njengade. Hayi bafo ngiyakuzwa bafo ayangiphuthume nami sobuya sikhuluma lento sibone ukuthi senza njani na. Hayi okay bafo ngizokubona uma ubuya. Alright bafo. Waqala utshela umanga le. Khuleka bafo sangithembi. Anedla bo. Hey. Wahle inkinga yini? Ngani zami ngicela ukuphazamise nendlala. Enihlale nidla late. Weba ngani zami. Niyazi ukuthi ngijabula kanjani njengoba sihlangene kanje. Siwumndeni. Wathi uyachinja ma. Cha bangishintshe. Ngiyaxoxa nje. Ukuthi njengoba sinale business la ekhaya ngibona ngathi yaninakile. Especially wena Thulani. Ngoba phela wena omdala ngane yami. Kumele ngazi ukuthi mangifa le business uzokwazi ukuyimela. So lokho kufanele niqale manje. Bathanda ukusawotha ke manje. Njengoba nje nibuyile nje eKapa. Bende isixele bantu biyela ba into za like husband. Kodwa ke vele nje manje ndahambayo. Andifuni ba amafa katata aphelele emoyeni. Yonke into ndifuna iedit ngamagxala wami apha ekhaya. Shuphinda bafo abe kumnandi ukhomba into ayisebenzela iphumende manje nakho. Ngoba abazali bakushiyeleyo ilifa kodwa ukhomba into yakho uyabona le kayisebenzela amandla wami. Yeah. Ucela umuntu. Awuzakhuluma insizwa kaMthembu madoda.
Mina ngazi ingane zakhula kanzima. Zashiwa abazali bazo behlupheka. Kumele zisebenze kanzima ukuze iphile impilo engcono. Kanti thina esashiwa abazali bethu sinakho konke. Njengoba ubaba wethu washiya. Kumele sisebenze kanzima ukuze sinakekele lokho sekukhona njengoba umama enza. Kana wami. Njengoba nasebhizinisini nje lokuhlela ikhaya lokudla la ikhaya. Yabona mina mama, safuna ukufunda umsebenzi kancane kancane. Yeah. Bona ngikwazi ukubamba ngapha lapha. Ma-Oli, ngipha noma imali engango-500. Hawu ngeke ma. Mawukuthi usihla imali, ufuna uqale ngami. Waloku uhlezi nje uphana nosihla imali, ngeke nami ngiyayifuna. Hayi lokho ixesha ufuna imali kamama. Kanti ufune nini kwenza into yakho ngezandla? Sihle. Ngiyabonga. Hayi man. Mama. Ubhuthulana akafuni ngibona ngijabulile. Ngeke utshintshe man, ngeke utshintshe sihle. Khulileka lemfana yami ngane zami. Ngizomnikeza isizathu esokuthi angikaze ibe nekhadi yena. Angithi bengakafiki leso stage Okay, ngicela ngongaqala ukuthetha. Nawe kuhamba kwami ekhaya ndisiya eKapa. Wathi utata uzaninika ikhadi xa seninomfazi. Into uzomnikela ikhadi lona engabi nomfazi lo. Akana nomfazi. So uzomthatha nomfazi omthatha ngani? Niyadideka. Ikhadi ishintshile manje uyafunda. Njengoba ufuna ukufundela umsebenzi. Nama nginazo isikhathi sokulunga ngimfakele imali. Nani futhi angeke nibe naso leso sikhathi. Uyadeserve ikhadi. Ukhulile manje. Khulile kumele usebenza lo. One time ucece ukukhulile. Cha ukhulile isikhathi eside esihle kena ngoba angeke asasebenza. Vele kube kunemali. Angithi mfana wami. Ahlezi ngikhulumela noma ngosihla ngazi. Ngeke usihle nje wahlezi ngezwe imali mami mina ngizwa kahle leya sihle. Mawusihle ethola imali, sonke fanele sithole imali. Indaba yamakhadi ubaba akasekho. Yabona Ngobeni? Yabona nje mina ngiyayifuna imali oqale imali yababa and sonke fanele siyithole and mina ke wesi ke ma nginama shares kule nkampani. Ngobeni uzokhala mama lo ulisidakamiso lo. Nabangani bakhe hleli la nibamba khona hleli nabangani bakhe isidakamiso. Ngicela ma ngicela ngicela jonga inhloko yakhe ibinjani kubani umbona apha ekhaya fana lo lokumsondeza ica wakho menza ukukho ma hayi Okay dalelana manini senginibonile inkinga yeni nina nokuthi lona umagcini uyabona nje uyinkosana umagcini into efanayo nje hayi okay man ndiyakuva kodwa nganzama kwangempela into esikuyona la ngicela sigadele ibhizinisi lingawi lasekhaya lokho nje ibe Balisa. Awusala intanyana lapha phansi. Oh, okay. Akhona ngicela usasungela nasi bag. Alright. Unjani ngani? Ngiyaphila ma. Sebenze kahle. Sebenze kahle kodwa ngikhathele. Ngizakala ku-serious nje ma. Hayi mntanami uku-serious ukuthi khona engifuna ukukhuluma nawe. Mntanami kunento engifuna ukutshela yona lana ngabe kade ngakutshela yona. Bengifisa ukutshela ngisaba mntanami. Kwenzakaleni makhuluma ngikhathele ngifuna emsebenzini. Ngane yami ungaphambisa amaphapha ngisanda makhona bezwe lento. Mntanami alana wasithatha bathi-ke ubaba nake ngishade naye ngaze ngabasona abantwana sanjodana nobaba ukhumalo eside isikhathi kavela wena Awudlali ne? Hawu mntanami ngadlala into enjena hawu ngadlala kanjani ngane yami phela nolwazi iqiniso Mama ubakhumasha ubaba umfundisi ubaba wami. Yebo ngane yami bakwakho khumela phansi mntanami babamisa amapha. Ma, is this some kind of a joke or yini? Akulona ijoke phela ubaba noba kucela mangishade naye kangazi noma akathola lapha. Ma, ubaba wami lokhuluma ngaye. Angimazi lo baba umfundisi ongitshela ukuthi ubaba wami. Phela abantu bakhala sinemfihlo yazi. Asikwazi bese ikhuluma indaba futhi ngicela ikhumele phansi bangezwe umakelwane. No ma, no. I understand ma. Ubaba wakho ukhumalo ngeke kushintshe. Ubaba wakho ekuzala. Phela manje ubaba ukhuma seziwayitholela ukuthi ingane yakhe kumele ukutshele mntanami. Ngoba ma, ufuna ungitshela ukuthi yonke le minyaka ma ngihleli nawe la endlini. Ngigijima nawe ngenza yonke into nawe and ungifihlela ukuthi ubaba wami babukhumalo. Kwangeyona inhloso. No ma, no. Awukwazi. Please madoda please ngiyakucela. Kanti nami ke ngihlale ngakutshela iqiniso ngoba bukhumalo sezokubona le ndaba futhi uyayazi.
La ngathi baba khona ucele ngoba enangazi ukucela ukubacela ucelele abathula abantwana santotshana nobaphumayo. Kwaphela wena mntanami. Please accept ngiyacela. Balise ngicela mntanami please. Yehlisa uya. Angeke emakhaya usuyakhala. Mntanami, please. No. Lathi ngizovusela ukugula vele kube ngamandla mntanami. Phela uyabona ngiyagula manje. Kumele ngifishe iqiniso. Hayi bo umuntu omdala ngabuza sisi. Sizomtshela mo. Kayena ngofu. We babo. Ya. Nithi sizekile la. Kumnandi. Ngiyaphila. Siyaphila la. Namhlanje. Usuke kuzobehamba sama-drugs. Kodwa ethumela abafana bakhe. Ngifisa ukuthi namhlanje bavinjwe labo bafana angafiki ama-drugs kwi-legend zakhe. Lo msebenzi uzokwenziwa bani? Ithini? Ayibo futhi wema. Ngiyabazi phela labo bafana lapho. Urakethi nophara khuleka. That's my girl. Good girl. Wena ke khona kwazi Zobazi namhlanje. uyofunda nini ukuthi uvula amehlo. Uba amehlo wami, ube indlebe zami. Awuma. Ngathi ma. It's fine. Ngikhathele kade ngixabana nje nendoda thizeni ngisayoshintsha. Ngizonibona. But umsebenzi Namhlanje. into engizoyidinga ngiyasazi ngizoyithatha. Khuleka. Fanda. Aha. Wazi indlela nje. Haw. Ma, unjani kanje? Yo. Ngeke ngokuphela kanjani ngane. Yini? Unjani? Iyangazi. Kodwa ngiyangibanga lephakathi ebusuku. Sanibonana ekhaya. Njani mina? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Hawa, ngathi ukhathele nje. Yo, Hayibo. angizanibona. Ekuseni kangaka. Nangathi angilalanga nje. Hayibo, sekunje ne-breakfast? Awuyazi phela mekukhona mina. Ngiyakulungisa ukudla. Ubaba sakhona nje wayesenza show ukuthi mayivuka nesikhaftini sakhe sesiridi sokuya emsebenzini. Zwane madada. Saphumula. Hey. Ngibeka nje ngingabanga bekho right ngaba angilalanga nje kahle. Uyazi ngeke ngize ngikwazi nokuyiqoqa nje bebe ngiyiphupha. Manje ngeke ngize umzimba wami uphansi igazi lami alikho right. Ngathi ngaphindela nje ngiyoyilalela. Hayibo thini ngokwami? Inkosi, umoya wami nje phansi. Hawu, ubani uzongisusa iphoso sebholeni namhlanje? Acila lo mama yakho uzombonisa. Hayibo, niwashi ngeni ngabi namhlanje ngicela ngangibali. Ibhola lani lona? Hayi ngeke. Hawu, anginankinga phela mina ngamhambisa. Kodwa ngizacela ningibholeke imoto yaze yama right. Intoni? Phambene nasihle. Vele wanikeza ipholo uma umatric. Ngabulala. Ngizaqhubeka. Kanti ufunana enganeni? Waye lokhulwa nengane. Uyazi wena afana nami into esemqondweni wakho njengamanje. Lento bengikhuluma ngayo ensukwini wena. Thatha ibusiness uyibeke ekhanda, hlukana nokunaka ingane. Kodwa ngithulanga. Usihle wanikeza imoto la. Iphi imoto? Ayikho imoto. Kuyabiza ukanda imoto. Uba uzokhipha izimali ukanda. Angikahle kancane bo. Hawu na usungene inyathelo zathulani. Hayi danono no mama. Danono kuyamteketisa kakhulu. Hayibo. Nibadala mina bangamanje. Mawuthi danono kusho ukuthi ngimenza ingane. Ingane vele phela lo. Hayi ngizonceda ukwami. Usihle ingane. Kukwami ngizonceda. Uzohamba uye ebhekana nami ngithula nje ukuthi ngithandane ekhaya nihloniphane nje. Bengihleli ngizohamba manje mathi intoti. Hawu, yazi kade efonile baba bethi. Okay, mangabikho nakulo nto enithethayo. Hayibo, baba usapho. Usakhuluma Hayi, nje. uyakhuluma. Kade kufanele umkhonyana wakho. Uthi uyaza nengane namhlanje. Wow. Namhlanje. Ngaze kajabula. Hayi. Kuzomele ngeke ngajabuli. Ngithanda kabi. Yazi kuzomela ngilungiseke makunjalo. Yes. Kumele ngemall manje uthenga ama drinks noma kudla, inyama, spray. Ngoba kuzabani? Khoya nawe yenkomo. Ayiblazi ke nje.
Usufosesi awuvala umlomo usije uyakhumbula isapho manje ngeke sisi. Ngicela sinomthanda komkhonyana ekhaya. Walobona. Awuthi ngicinge lo mfana mina ngimhambise ebholeni. Okay. Sipho sethu. Ungaphela mfana. Niphathe kahle ke njalo lapho. Hey lalela Solomon. Lalela ngangifuna ukucula kakhulu la. Into engikufonelele yona njengamanje. Lesi staff lesi ngicela sihambe ngokuphuthuma. Sifike kubanikazi between 3 hours sesifikile kubanikazi. Ngalokho uthi yebo boss ekugcineni ungenzeka umsebenzi. Angifuni maflop okuyitora ngifone emgwaqweni sezwana. Ngazi wena Solomon ngithemba wena. Ungabusubhayiza ngoba wena ngizokufahlaza ikhanda. Leso staff in 3 hours sekubanikazi basi. Kunjalo madoda. Sure. Ila bafana. Mama warishiya fatlena lena. Papa wena bashala utokometi eti. Mama warishiya fatlena lena. Wena papa washala utokometi. Ngine job yakho la. Kunabantu la engifuna ukuthi ngisusele bona njengamanje nje basikhuluma nje ngifuna ukusele bona njengamanje. Sisters inkinga ngalento esho ayikho into mina engizoyenza nje ngizothinta uNhlamvu aqede umsebenzi sobe sihamba naye ukunika isiqiniseko sokuthi ngempela umsebenzi kwenziwe good job. Hayike mina ngithemba wena ke ndoda yamadoda iphelele lapho ke njengamanje. Enye ngizoyiqedela ke mase niqeda umsebenzi. Hayi akunankinga nkosazane umsebenzi uyophethwa nje kumanje. Sofakashela uwe detective. Ninjani? Angizile ngomsebenzi namhlanje. Ngiyaphila njani? Sama? Ma, Istudio lapho. yeah. Awuzele ngomsebenzi. Awunodaba ngifuna. Awumeke akuhlalisa umntwana la uzinze. Abantu abakhulu lapha. Hey khulu zethu lesi. Ngize ngodaba olukhulu la. Uma wami utholakale necancer manje imake detective. Engathi lolu daba lwakho ludinga indlebe yesibili. Mina ngingedwa nje engikwazi usuqale nje ngathi cancer. Ake ngibiza udadewethu iboss amaboss. Sisi? Mathenje. Detective, Thenje. uyaphila? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Savakashela wena nje. Oh, siyabonga ingane yami. Thenje ngizodinga usizo lweni. Uma wami utholakale necancer manje kumele ngihlanganisele imali u500,000. So bengicela ukuthi ningisize ukuze ngikwazi ukumbhukhela ezibhedlela abazomtreata kusona. Kwazi kwanzi. 500,000. 500,000. Ngiyazi yona imali enkulu kodwa ke for umzali ngingenza noma yini. Hey, ngiyakuzwa kodwa ke usipho uthini wena? Hayi nabo opalisa lapha babhukuda noSibeko. Bayehla bayenyuka lapha kaSibeko. Bungayingani kuSibeko akunikeze le mali engaka? Sis, awu understand. Sikhuluma ngempilo yami wami la isengcupheni. Please ngiyacela ukuthi ningisize. Please. Ngingenza noma yini. Hey, okay detective ngiyakuzwa kodwa 500,000 imali enkulu kabi leyo. Kodwa ngizokusiza ke ngoba uwini. Ngoba uthe uzukwazi ukuthi usebenze nathi ushiya indaba yoSibeko phansi. Ngizoyishare njengoba ngisho ukuthi ngingenza noma yini. All right ke ngizokufonela uzozwa ngami. Yebo Sikotheni. Ufunani la? Hayibo, njabona ningene kanjani la? Nalomngane akho omumbi. Lidakiwe futhi ninjalo. Hayibo ngithi phumani la. Ma. Shashisa. Ma ngiyaxolisa ukuthi ngivele ngithele ngalendlela engithele ngayo. Kodwa ngicela ukubona ingane yami. Ha, nayi mhlola yambo. Lalela la.
ingane yakachiliza le. Futhi umkhwenyana usendleleni njengamanje. Umngane kanti mina ngizogwetshela ukuhlupheka kwami mina ngifuna ukubona ingane yami iyona kuphela mina into engifuna ukuyibona le. Njabulo ungazongicasula. Kusale umngane wakho engidakiwe nawo omombi ungiphumele ngomnyango. Ubabona izingane uyeza manje soyichaza ngiyithini mina into yakho. Ngane yami. Phumani aze ngibize amaphoyisa. Lunga. Hawu Phumani. Asam. Phuma nalo devil wakho lo. Ngizokwenza noma ngabe yini mina ukuthi ngigcine ngiyitholile mina ingane yami. So ke sibone ngithi habani njengamanje. Asambe. Ngiyabelana zini ngihlangise nalo madakana wakho. Lunga. Sure. Ubazwile ukuthi batheni? Thiwa ubaba walengane uyeza manje. I'm sure uza nayo lengane mfethu. Thina funa singahambi, funa sizame ukucasha sibuye simbheke mayingene. How? Hadi ba umkhulu mina nagogo. Baba. Sabona. Kanjani? Wena njani sokla? Sabona khona. Yes, sabona. Siyaphila. Hayi siyaphila. Hayi beluluhle baby. Hayi angisolutho nje ukuhambe kahle. Sukhohle lo khona mina so baby. Hey. Ngiyadlala bani. Yeah. Nihambe kahle kodwa. Hayi sambe kahle. Babi kwathulakala nje baba abanye so. Basaphumile labo bani basazulile ingane. Mama sesona sebenza iballroom. Okay, it's fine. Ngizwile le nto le. Ngizwile. Engathi sibhamu mfethu. Ya, qhuma nesibhamu qhuma kubende la. Mfethu engathi sisho la kaMthimbu. Asabe sokuphela. Ngobile ungayenzi nje ngobile. Buka ungaphethe lungabiza abantu, biza abantu. Ngobile. Ufuna ngilalana. Sabathi ngesiphi? Sina sport. Bazali suka umthetho uthatha indawo yawo suka asenzanga lutho yini asenzanga lutho Sidalani la? Constable. Hayi asazi la kodwa sesuke sithola amalungu omphakathi la kuba sifika kuyashawana kubhizi la bababulala labantu la. So akekho omunye umuntu oyibonile into esile la ephathekayo vele ongasichazela into esile. Ujabula. Ngoba phela abantu balimele manje. Uyena lo ufike ekhaya.
Chaza makwenzeleni kwenzeleni. Ngiyabona ngifikile ekhaya lana. Ngiyabona nini? Ngiyabona nesisamo. Yehlisa umoya. Ayidukudulile ekhaya. Ubone yonke into wena sesehlisa umoya khona uzongichazela yonke. Uyibona. Ngiphathe isipamu lo njalo. Ngiphathe isipamu. Nomnganakhe nongamazi uMombi. Okay, into engizoyicela kuwena sisi uzohamba nathi e-police station ukuze siyobhala kahle i-statement e-police station yehlisa umoya. Yehlisa umoya mama, yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Wahlala wanethezeka emzini wakho. Umndeni wakaMthembu wabulawa uba. Why? Ayithula lesiqhoko. Wena. Yazi ngibuza lezo mbuzo zongifundekela la emzini wami. Ngihlangana mina nabantu abashonile. Ngiyazela lapho lonto leyo. Yazi uyangidida nokuthi ukhuluma ngani. Yazenzisa. Yazenzisa. Wena. Funa ngilokhu ngisinisa onodoli la ngizeli uzosinisa amahleza mina la. Uthunyiwe la wena ne? Uzoba umphenyi, uzoba umseshi. Lalela. Yabona abantu ababulala umndeni wakaMthembu. Uma ukuthi akuwena. Uyazi ukuthi kuzokwenzakalani. Uzochitheka igazi. Lalela la wena. Angizosatshiswa yiwena mina la kwami. Ayosuka leyo uzongifundekela la kwami. Iyodwa into ezongisiza ngayo ukuthi uphume uhambe la kwami. Mongayazi into ozoyikhuluma la kimi. Angihlangane nabantu abashonile mina nabafile. Angihlale emoshali. Mina ngisatshiswa ngenye kwefika la wesibeko. Ukuthi uyinjaye lokishi, uyinje lokushini. Hayi wena. Hey. Phuma la kwami wena. Yinyaka into engayifuni. Ukuthi ngibe isitha sakhe into yokugcina leyo engayifuni. Lalela. Uzongiyeka ngiqede. Ha, Mina engizoqeda hayi wena, ngoba imina engize la wena. Umndeni wakaMthembu ngeke ngiphumule, ngibulala ubuthombo, ngingabatholanga ababulali. Ma ukuthi wena antu. mabili ngizokwasho kuwena. Before uphuma ushayisa abaza kuhambe la. Angazi lutho ngendaba zokufa umndeni wakaMthembu. 2. Mawufuna ifight nami. Akunayo inkinga lokho mina. Phuma uhambe la emzini wami. Phuma. Uwinile kwamanje. Ngiyakhuluma sitshayisa basakusuka uhambe lana manje. Lalela. Impi yase-Iraq. Hayibo nawo lo dokolwana uzosongela mina emzini wami. Sitshayisa basakuhambe la. Shit. Yes. Amen bazalwane siyabonga ukuhlangana. Sicela ke siqale iculo studio zabantu bakaMthembu sifunda izwi. Kanye nawe Nkosi yami kanye nawe Nkosi yami mangihambi imihla yonke kanye nawe Nkosi yami nilungile jowena ke awuhluphi njalo wakho obaba ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Sofunda izwi emva kwezwi siyakhuleka bazalwane bami. Incwadi kaJohn 14 verse 1 to verse 4. Inkulumo yokuvalelisa kukaJesu inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwane ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likababa kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo
ngiya kunitshela ukuthi ngiya kunilungiselela indawo. Nanxa ngiya nginilungiselela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi ukuba labo ngikhona nibe khona nani. Nalapho ngiya khona niyayazi indlela. Abonkulunkulu siyabonga sonke isikhathi Nkosi osinika sona sokuba nasizoduduzwa kwaMthembu. Ube nabo Nkosi, uyazi Nkosi la konakala khona uyathatha uyabuyisela Nkosi uyafihla uyaphesha Nkosi. Amen. Sinaqhubeka. Cela oyedwa umndeni uwaba nakathi qaqqa. Umndeni. Ngibingelele ubaba umfundisi. Ngibonga kakhulu ngokushiya into zakhe esize ezosifihlela ithambo kababa. Ngibonga nomphakathi wonke bakithi ukuthi ukwazile ukushiya izinto zawo ukukhombisa ukuthi usisi ebengesingayi kahle kahle umuntu omubi kule ndawo. Bafowethu ngilahlekelwe kakhulu ingane yakwethu, ngilahlekelwe kakhulu udadewethu ebeyiyo yonke into kimi. Udadewethu ebefana nobaba efana nomama, ngoba bese ngisele naye yedwa nje zonke ukuphambuka kwami bekuba nguye ongikhuzayo ethi mntaka baba ungayi lapha, mntaka baba ungayenzi lento ngoba ngelinye ilanga yokudalela ithuna. Kodwa namhlanje ngoba esele lapha ethuneni sengibona nami amathuba okuphila esemancane, ngoba nguye umuntu obengivimba ezintweni eziningi engabe ngizenzile lapha ezweni. Kodwa nje izingane zakwethu uNkulunkulu ukhona. Akukho zinyane lemvubu ladliwa zingwenya maqede mane kwacweba izizilo. uNkulunkulu ngelinye ilanga uzoyiphendula impendulo kubabulala ngoba benze isihluko esinjena nje sokuthi bezobulala ingane yakwethu. Bafowethu nje ngiyabonga kakhulu ukuthi nize nizosupporta nikhombise nani ukuthi udadewethu bengesingayisha kule ndawo, kepha yilabo ababonile ukuthi akafanelwe ukuphila. Ngane zakwethu ngibonga kakhulu, ngicela ukuthi nje lifihleke kahle ithambo lengane yakwethu. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Amen. Yazi laba bafazi ngathi sebaqala ukuba inkinga kakhulu. Engathi sebangimele endleleni yami. Lento abangathi ithanda ukungikhathaza. La Thenjiwe. Ngithi nginikhumbuza nje. Sengiqala kuba inkinga kakhulu manje. Senewuhlupho. Ngithi nginikhumbuza ukuthi umuntu omendleleni yami ngiyamgodluza. Alosamadada ahamba udibana nobaba omkhulu babo. Yilokho bengifanele ngikwazi. Sengiqala kuba inkinga. Majita, le moto iphuma nini? Yazi iphosithele moto kusasa fanele ihambe. Shada ngikhipha amaphepha kuphela kusasa izolunga. Cha ngisho phela imoto isamathiwe kanje kodwa ni very iphosithele moto kumele ihambe kusasa. Boss wale ekhaya. Hayi boss ayikho. Wasibekho la ntambama. Ngizodlala. Boy wasibekho. Hey, wasibekho la. Okay. Okay, bafethu. Okay. Oh, right.
Webafana isizinja la webafana sipusha impilo webafana isizinja la webafana sipusha impilo webafana isizinja la webafana sipusha impilo webafana isizinja la webafana sipusha impilo. Ngiyabona le patisi angishuba sengizenengane ngiyabona iyangizima ngithuma u-ex yavume unicol yasho ngishoza ngiyabona ngiyaphuza ngifuna yile lezizasima ngifuna lumgunyo fill up the glass ufane uphila shona phansi senge-reverse yeah manje singilele ugesi webafana isizinja la boza hayi uvele yenzeka nje yonke into ngokusheshsha ngithi labantu mhlawumbe abantu abeze ngemoto uthuke sebengena nje sebekhipha ibhalo so angazi boza angazi ukuthi ngathi mhlawumbe obani abangenza lento because nalamadoda la ngiyaqala uwabona awukahle kahle kwenzakaleni boza bengisakhuluma ngale yamoto yakamkhize le maskiwe lapha labafana ukuthi abayikhiphe so ngabatshela ukuthi le moto kumele ngabe iphumele ngithe ngisakhuluma nabo kwabe ngingena amadoda ebeza la ko5 uqonda ukungitshela ukuthi imoto zikhona noma zikho azikho boza bazithathe zonke baze bathatha nena nediza machine yami bayithathile le ndiza machine yami emkulu lengihamba ngayikhona noma ayikho bayithathile boza bathathe yonke into baze bathatha nalo BM lo omhlophe lo uthatha kulabafana abaspinayo ngale wena udayisa lezi moto yodwa boza phuma kanjani lezi moto ukhona yini umsebenzi wakho lapha ya manje njengoba ngisho lezi moto kanjani ngithuthi wena yila range rover discover thole kushishe lapha wena dispense-filled sathola ipholo esilver grey awuthi bona lokushilo ngoba vele nje mangibheka ibingekho enye into bese ngayithatha lapha ngaphandle kwalezi moto ngaso ngithola leyike manje le380 le-BM engibonayo ukuthi ibhodwe lami leli engibona ukuthi la ikasi izongiphekela enye into engakaze ngayizwa ubona manje yalokhari wabo hayi kuyokha phansi-ke la yabona so ngezinjalo lezimo uyindoda emadodeni nababa abantu engasebenza nabo ukugabadiya basakhula hayi lezi ntilidi yabona usibeka shaya ingozi engeqina ntwala ngeke aphinda usibeka ngomazana lo njengoba wena akadile newuka loyo njengoba sishilo indoda emadodeni konje sishayelani le yazi sishayela sebenzi mfana manje-ke nami bengisebenza nabafana bami yabakhumbula kayikhathazi ngizodila nani ngize nginikeze nani ibonus ngaphezulu ngizomsebenza omuhle engathi sisazoya kude nawe ubona le nkazi funeka ukhulume wena phela ubani kanti unganje tshela mina kanti wena ukhuluma tshela mina kanti wena uphuza tshela mina kanti wena ukhuluma tshela mina kanti wena uphuza tshela mina kanti wena ukhuluma tshela mina kanti wena uphuza tshela mina kanti wena ukhuluma tshela mina kanti wena uphuza awudlula khona uziphunga lenyama landa nesikoropo ngoba sichitha notshwala isiphithiphithi bheka siphetha abantwana iyalo liyaphabaza jayiva ushone phansi ma ungena sobho sizokuthuma ama-ice ma ungena sobho sizokuthuma ama-dash ma ungena